Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuvula ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba wethu osezulwini, malingcwelise igama lakho. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Nkosi amacala ethu. Usipha amandla nathi ukuthethelela laba abasonayo. Ungasingenise ebulingweni. Kodwa usipha amandla okunqoba okubi. Simnqoba uSathane nayo yonke imisebenzi yenyama. Nayo yonke imoya engafakazi ukuthi wena Nkosi uJesu uyinkosi nomsindisi. Emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Ngokuba umbuso Nkosi ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu usheshise uthathe iBhayibheli lakho njengamanje njengoba ulalele kuze masamba sonke kanye sifunda sibe nokuqonda. Uthi ulalele kodwa nawe ubuvula ubheka. Muthi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Sheshisa-ke uthathe iBhayibheli lakho kuze uzoba nokuqonda ukuthi yini lokholelwa kuyona muthi uyakholwa. Nokuthi yona iphi indlela okumele uhambe ngayo, uphile ngayo muthi uyakholwa. Laba abanamabhayibheli emafonini basheshise bavule amabhayibheli abo. Bavula ama-app abo eBhayibheli. uNkulunkulu mayevumile njengamanje ethinta inhliziyo zabo. Ucishe konke okunye okuseceleni ukuyisiphazamiso. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angihambi ngedwa-ke njengoba sengishilo. Ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela mhlengi. Amen. Sibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ongumsindisi. Sibonge umusa kaNkulunkulu ukuthi yena isandla sakhe siphakeme. Uyena owenza izinto ngokuqonda kwakhe. Thina silandela ngemumva njengezimvu ezilandela izwi likaMoya oNgcwele. Kuningi uNkulunkulu afuna sikwazi ngaye okubalekile okuyikona okuzoletha ukulunga nokuthula ezimpilweni zethu. Ngokuba uNkulunkulu akayena uNkulunkulu obuyaluyalu. uNkulunkulu omusa nokuthula nothando. uNkulunkulu ufuna abantwana bakhe belungile. Ingakho athumela izwi lakhe ngabaprofethi ngokuba indodana yokuqala uAbraham uAdam wawuphula umthetho nomama uEva engadini. Kusukela lapho siyabhukuda esonweni. Ingakho uNkulunkulu wazowathumela indodana yakhe yona yodwa esifubeni sakhe ukuthi izoba umsindisi nomkhululi wethu ezonweni zethu. So lo khululi lo uthunywe uNkulunkulu, ungokaNkulunkulu, unguNkulunkulu. Amen. Sisoloke sithulela bobufakazi-ke sithi uNkulunkulu munye, akanayo umphelezeli, akanambonisi. Amen. Ngiphe le ncwadi ya-Isaiah 43. Hallelujah. Verse 11 or verse 10. Incwadi uIsaiah isahluko 43 verse 10. Asambisane bazalwane. Incwadi uIsaiah isahluko 43 verse 10. Ningofakazi bami. 11. Hallelujah. Mina nginguJehova. Ngaphandle kwami akakho umsindisi. Yena uthi uJehova, ngaphandle kwakhe akekho omunye umsindisi. So uma ngithi noma lithi iBhayibheli uJesu Kristu He's our Lord and Savior, uyinkosi nomsindisi, ilo uNkulunkulu lesikhuluma ngaye, yena lo okhuluma kwincwadi kaIsaiah. Amen. Uthi yena ungubani? Mina
mina nginguJehova, mina nginguJehova, ngaphandle kwami ngaphandle kwami akakho umsindisi. akekho umsindisi. Uthi ngaphandle, yabona ukuba uJesu Kristu akayena uNkulunkulu, ukuthi ngaba akabizwa ngenkosi nomsindisi. Why iBhayibheli lisithuma ukuthi sibize uJesu Kristu ngenkosi nomsindisi uma ethi uNkulunkulu uyedwa? Zibuze lo mbuzo, kusho ukuthi ke iBhayibheli liyazikhatha lona, lenza amavesi ashayisane. Uma ethi uNkulunkulu ungumsindisi yena, akekho omunye umsindisi ngaphandle kwakhe. Umoya okuJesu Kristu yilo moya kaNkulunkulu okhulumayo la. Lo moya kaNkulunkulu okhulumayo la yilo moya okuJesu Kristu. Igama lakhe uJehova, igama lakhe uNkulunkulu, igama lakhe unguye onguye, igama lakhe uyena omqali nesiphetho, igama lakhe ulizwi. Yes Lord. Yes Lord. Nginguye. Hallelujah. So siloke sithula labo bufakazi ukuthi munye uNkulunkulu akanamphelekezeli. Amen. Akekho omunye uNkulunkulu ozolandela emva kwakhe noma ngaphambi kwakhe. uNkulunkulu oyedwa ozimele ongumsindisi, uJesu Kristu. Amen. Namanje sithola ubufakazi ukuthi uNkulunkulu munye. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abasishiya nemibhalo ukuze ke sikwazi ukuthi sithole ukusindiswa egameni likaNkulunkulu nesegameni likaJesu Kristu oyindodana. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathumile. Simbonge uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu. Simbonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nevangeli nobufakazi ebakhombisa ukuthi uyena kuphela ongumsindisi. Amen. Nokuphila okuphakade kutholakala kuye. Amen. Njengoba esho ethi akekho umuntu ongeza kuBaba ngaphandle kwami. So uma ke uyena esho njalo ethi akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwami, kwincwadi kaJohane chapter 10 aphinde athi ngingumnyango, chapter 10 verse 9. Hallelujah. Mina ngiyisango. Uthi uyisango, usho njalo uqedile. Uma ethi ke mina Ngiyisango. aphinde athi akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwami. Igama elithi Jesu Kristu, indodana eyayizelwe, iyona le ekhulunywa ngayo kwincwadi kaIsaya 6 ukuthi indodana izelwe izophatha umthetho. Amen. Izokwakha umthetho kaNkulunkulu, izogcwalisa, iyakubizwa ngokuthiwa umluleki. Amen. uNkulunkulu ophilayo wakuphakade, Yes Lord. uBaba waphakade. Amen. Amen. So njengoba ke lowo muntu loyo sakhulunywa ngaye uNkulunkulu ezenza indodana, ngoba ithi incwadi ulizwi wayekhona ekuqaleni. Yes Lord. Ulizwi Amen. wayeNkulunkulu. Amen. Ulizwi wayenguNkulunkulu. So uma ke esho njalo incwadi, iphinde futhi incwadi yaIsaya ngithi chapter 40, gijima incwadi ya chapter 40 yaIsaya. Hallelujah. UIsaya isahluko 40. Ngilinde ungajahi, ngifuna ukufunda lapha. Starting from verse starting from verse 5. Ivesi lesihlanu. Incwadi uIsaya isahluko 40. Ima ulizwi wayekhona ekuqaleni. Amen. Ulizwi wayeNkulunkulu. Ulizwi unguNkulunkulu. Amen. Usho njalo noJohane. Mase ithi incwadi kaIsaya chapter 40 verse 5. Amen. Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa. Inkazimulo kaJehova
iyakubonakaliswa Mase kuba njani emva kwalokho? yonke inyama Yonke inyama ikubone ikubone kanye kanye ikubone kanye kanye. yonke inyama ikubone ukuthi abakenyameni bayombona. Yes, Lord. Hambe kwincwadi kaJohane chapter 1 verse 14. Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko sokuqala verse 14. Ulizwi waba inyama Lezi indaba emva kwalokho besithini? yakha phakathi kwethu. Ulizwi waba inyama Yebo. wakha phakathi Phakathi kwethu. kwethu Sabona inkazimulo yakhe. inkazimulo yakhe. Inkazimulo njengoyozelwe yedwa kuyise. Incwadi kaIsaiah chapter 40 verse 5. Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa yonke inyama ikubone kanye kanye. Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa yonke inyama ikubone kanye kanye kwincwadi kaJohane noma kuthiwa ke ulizwi weza enyameni. Sayibona inkazimulo yakhe noma wakha phakathi kwethu sayibona inkazimulo yakhe. Ubufakazi lo esicingayo. Inkazimulo Njengeyozelwe yedwa kuyise egcwele umusa neqiniso. egcwele umusa neqiniso. So lo Jesu Kristu esikhuluma ngaye sithi uNkulunkulu nguJesu Kristu asikhulumi ngenyama. Wakha inyama ongena kuyona yobe ngenile kuyona izokhazimulisa yena egcwele umusa neqiniso nothando. Njengoba ingalo ilulelwe labo abayizoni ukuze babuyiswe. Yenzo lonto leyo. So njengoba ke ululelwe ingalo hambe kwincwadi kaIsaiah chapter 55 from verse 6. Incwadi uIsaiah isahluko 55 from verse No, 6. starting from verse 5. Khona bezozwa ukuthi akubiziwe umhlengedwa, akubizwanga amaJuda kuphela, akubizwanga amaChina kuphela, kodwa ithini incwadi? Incwadi uIsaiah isahluko 45 Yes sir. verse 5. Hallelujah. Mina nginguJehova, akakho omunye ngaphandle Ithi mina ngifuna uIsaiah chapter 55 from verse 5. Incwadi uIsaiah isahluko 55 from verse 5. Bheka ngiyakubiza izizwe ongazaziyo. Uthi uNkulunkulu uyakubiza izizwe ngokuba isizwe sokuqala wesikhethile, isizwe sikaAbraham. uAbraham amthembisa ukuthi ke uyomnika indodana eyoba nesizwe esikhulu esingangehlabathi zolwandle, uIsaac. uIsaac owazala ke uJakobe waba nesizwe waba namadodana awu-12. Lo madodana awu-12 iwona ekhipha lesizwe sika-Abraham owayesengiswe sona. Amen. So njengoba bona baphuma endleleni usethi ke akusenina kuphela engizonibiza. Amen. Kodwa ke ngizokwenza njani? Bheka uyakubiza izizwe ongazaziyo nezizwe ebezingakwazi. Ukhuluma uNkulunkulu, ukhuluma kumprofethi uIsaiah. Umprofethi uIsaiah ukhuluma ngoJesu Kristu. Ukhuluma engathi uJesu Kristu useyaphila kodwa akaphili. Ngokuba uJesu Kristu uyena oza nevangeli ezobiza bonke abantu beze kuNkulunkulu. Ziyakugijimela kuwe ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho. Lezi indaba Nangenxa yongcwele kaIsrayeli. nangenxa yongcwele kaIsrayeli. Why kuthiwa ongcwele kaIsrayeli? Ngokuba ubudumisile. Lalela. Uma awuphinde ufunde le verse. Bheka ngiyakubiza izizwe ongazaziyo nezizwe ebezingakwazi. Izizwe ebezingakwazi Ziyakugijimela kuwe ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho. indodana izozalwa. Lo ndodana yona izobe umoya ingcwele ehleli kuyona. Umprofeti, isiprofeti osiqhamuka ngaye ukhuluma ngoJesu Kristu okuyena umoya ingcwele ozokuhleli kuyena, bonke abantu ozomele babukele kuyena. Yes indaba. Besithini?
ngenxa kaJehova uNkulunkulu wakho nangenxa yomngcwele kaIsrayeli. Ongcwele kaIsrael uJesu Kristu ngokwenyama. Amen. Uyibambe le ncwadi ungahambi kuyona. Hambe kwincwadi yamaRoma khona sowacacisela ukuthi sisho ukuthini. Ukuthi uJesu Kristu uyindodana futhi umoya engcwele. Amen. Romans chapter 1 from verse 1. Incwadi yomphostoli uPawulu kwabaseRoma. uPawulu inceku kaKristu Jesu, umphostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu, elathembisa ngaphambili ngabaprofeti bakhe emibhalweni engcwele. Lezwi leli evangeli walithembisa ngabaprofeti bakhe ngezikhathi ezingaphambili. Yes Lord. Yes Lord. Amen. Alethembisa ngaphambili ngabaprofeti bakhe emibhalweni engcwele. Amen. Alithembisa ngaphambili ngabaprofeti bakhe emibhalweni engcwele mayelana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide. uDavide uqhamuka ngaphansi kwesizwe sikaJuda sika-Israel. Ngokwenyama uJesu Kristu uqhamuka ngaphansi kwesizwe sikaJuda. Amen. Ozala uDavide. uDavide ozala uJosefa. Ngokozalo, ngokwenyama, ngokwesizukulwane, eyabonakaliswa ngamandla, kodwa ke yabonakalisa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu. Ngamandla yavezwa ngokuthi yona iyindodana kabani? kaNkulunkulu, ngokomoya oyingcwele, iyindodana kaNkulunkulu, ngokomoya wobungcwele, ngokuvuka kwabafileyo. Phinda ngale kwincwadi ya-Isaiah chapter 55 from verse 6. Ilona esichazayo le. Amen. Hallelujah. uJesu Kristu inkosi yethu. Incwadi uIsaiah isahluko 55 verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa. So umsebenzi wakho wena njengoba uhlele esonweni ungabaza ubhizi uzibhixa ubhude ujakeni, nawe othe ukholwa waphuma ekukholweni kwakho waphindela emphalazweni wakho obhuda kuona, nawe ungamazi uNkulunkulu ozitshela ukuthi wena uclever. Ithini incwadi? Mfuneni uJehova esenokutholwa. Kumele simfune uJehova. Umfuna esenakutholwa. Yes Lord. Esenakutholwa. Esenokutholwa. Usaphila uJehova. Nimbize eseseduze. Ngokuba useduze nawe kuphela uma wena usaphila, ukuze akuzwe mombiza. Omubi makashiye indlela yakhe. Wonke umuntu omubi ongcolile ngemisebenzi yakhe, ohamba indlela zokumnyama nozomngcola, makazishiye. Nomuntu owenza okubi, nomuntu owenza isono, imicabango yakhe, ashiye imicabango yakhe. Wonke umuntu onemidlinzo emibi, sicelile sathi izwi leNkulunkulu liyinkemba. Amen. Amen. Eshaya inhlangothi zombili. Yes Lord. Ecijile ehlabayo. Amen. Likwazi ukuhlola imidlinzo yomuntu nenhliziyo. Yes Lord. Amen. Amen. So manje thiwa ke Isaiah 55 verse 6. 7. Mfuna 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Mfune uJehova. Izwi lakutshela kumele uyenze. Njengoba izwi lidala konke okukhona emhlabeni, ilona elikunika umyalo ukuthi ke wena
wenze into ezokulethela usindiso Yes, Lord. yizwi Amen. kuphela. So izwi lithi Mfuneni uJehova esenokutholwa. wena moni nawe sikhohlakali, wena mbulali nawe siphindi, nawe sifebe, nawe mahosha, nawe mqambi womanga nesela, nawe mthakathi, nawe wena wenza imlingo nogila imhlola, Amen. nani izinja zabathakathi, mfuneni uJehova esenokutholwa. Nimbize eseseduze. usekeduze kwakho manje ngokuba usawuzwa lo myalelo lo. Yes, Lord. Uma sowufile angeke uzwe lo myalo lo. Yes, Lord. Njengoba sokhunjuzwa ngawo sofisa ukuthi ke ulandele uwenze kodwa lingasekho ithuba lokuthi kwenzeke lokho ngokuba wena usahlulelile emhlabeni usaphila ukuthi wena awufuni ukuzwa izwi. Yingakho uJesu Kristu ekutshela kwincwadi kaJohane chapter 12 verse 49 Incwadi ngokukaJohane starting from verse 47. isahluko 12 from verse 47. Uma umuntu ezwa amazwi ami Lokhu kusho ukuthi ke unikiwe manje iopportunity bathi ithuba lokuthi uzwe izwi bese uyalilandela. Uma umuntu ezwa amazwi ami Uma umuntu ezwa amazwi kaJesu Kristu angawalondi angawagcini, lowo angimahluleli mina lowo akahlulelwa ngokuba angizanga ukuba ngahlulele ngokuba yena uJesu Kristu akazanga ukuzowahlulela izwe kodwa kepha ukuba ngisindise izwe. so uma unikwa izwi unika indlela yensindiso. Uma ungafuni ukwamukela izwi unqaba isandla sikaNkulunkulu esiluliwe esizokusindisa. Wena uyanqaba ukwamukela usindiso. Ingakho uJesu Kristu uma umuntu ezwa amazwi ami engawalondi angimahluleli mina ngoba angizelanga emhlabeni ukuzobahlulela kepha uzosindisa. Qhubeka. Johane chapter 12 verse 48. Ongalayo Umuntu onqaba lamazwi angawamukeli amazwi ami angafuni ukwamukela izwi likaNkulunkulu unomahlulelayo khona okwahlulelayo. izwi engalikhulumayo Leli izwi leli elishunyelwayo yilona eliye kumahlulela ilona elizokwahlulela ngosuku lokugcina lokugcina, okusho ukuthi ke alisekho olunye usuku olulandulela lelo suku olokugcina liyaphela sekuphelile ngalo. Do you understand? So njengoba ithi ngale kwincwadi kaIsaiah chapter 55 verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa, mfune manje uJehova usenokumthola, nimbize eseseduze. mbize ngomlomo kuphela, vula inhliziyo yakho umamukele uphile ngalo izwi likaJehova. Omubi makashiye indlela yakhe, Wonke umuntu omubi ngemisebenzi yakhe akushiwo ngokwesakhiwo. Ungazi xa ukuthi kukhulunywa ngabantu ababi bese uhamba uthi abantu ababi kufanele babuyele kuNkulunkulu udelela abantu. Khulunywa isenzo esibi, impatho embi yokuziphatha ngendlela engcolile. nomuntu owenza okubi Ngiphinde ngikubalele umuntu owenza okubi, umuntu odaka utshwala, ongafuni ukwamukela uNkulunkulu. Umuntu ongafuni, umuntu wesifazane ongafuni ukugqoka ngendlela ehloniphekile. Umuntu ofaka izinwele engezona zakhe. Umuntu ophendla inwele zakhe ngemali engeyona.
umuntu olalayo ngaphandle komshado, umuntu oqamba amanga ukhuluma izinto ezingeke eqhasha abantu, Amen. umuntu othatha enganikwanga angasho ukuthi uthathile ontshontshayo, Yes, Lord. umuntu wesifazane ogqoka amabhlukwe, Amen. abonke abantu abenza izinto ezimbi nabo engibabalayo, Yes, Lord. umuntu odweba umzimba wakhe ama-tattoo enzomaka, Amen. umuntu wesilisa olala nabanye abantu besilisa, Yes, Lord. ingane engahloniphi, Amen. Omubi makashiye indlela yakhe. umfundisi ofundisa ivangeli lamanga, Amen. ibona bonke labantu ekumele bashiye indlela zabo Yes, Lord. ezimbi Amen. phambi kwaNkulunkulu, Amen. umuntu othanda ukufaka ama-chains, umuntu ofanda ukufaka ama-rings, Amen. ofaka amacici ekhaleni, Amen. umuntu ofaka inzipho apende izipho zakhe, Yes, Lord. Amen. umuntu ofaka i-makeup Amen. afake ne-rouge, Amen. abantu laba engikhuluma ngabo abambi phambi kwamehlo kaNkulunkulu, Amen. umuntu odivozayo, Yes, Lord. Omubi makashiye indlela yakhe. so uma wenze konke lokhu noma ukwenza konke lokhu engikubalayo nokunye engikubalanga ukubulala abantu nokuthakatha, Amen. futhi uzishiye zonke lezo zinto, Amen. Nomuntu owenza okubi umuntu imicabango ozokubi yakhe. nani nemicabango yakho lemibi yokubuka abantu bakhanuke, Amen. lokucabanga izinto zokuthi ufuna utshontshe, Yes. lokucabanga khona ukuthi-ke ngingenza kanjani imali, ucabanga indlela eziwu-shortcut zokwenza imali eziwubugebengu, yonke lo mcabango ufuna uyishiye, Amen. Abuyele kuJehova. abuyele kuphi? Abuyele kuJehova. Awubuyeli kaShembe, awubuyeli kwi-Roman Catholic Church, No. ubuyela kuNkulunkulu Amen. uJehova. Amen. Uyakuba nomusa kuye. uNkulunkulu uza kuba nomusa kuwena. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu. Yenza loo nto leyo. Amen. Ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngokuba ukuxolela kwakho uma uzisola kuyakuba kukhulu. Amen. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu. Le ndlela le enifuna ukuthi nina nithathe uNkulunkulu nimenze into nina niyithandayo ngokucabanga kwenu uthini uNkulunkulu? Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu. Imicabango yakhe akusiyona imicabango yethu. Nezindlela zenu azisizo izindlela zami. Nendlela lezi athi asiziyeke akuzona ezakhe. Usho uJehova. Usho bani? Usho uJehova. Kusho uJehova Sebawothi. Ukhulumile. Uyakutshela ukuthi izindlela zakhe akuzona ezakho. Yes, Lord. Imicabango yakhe Amen. akuyona yakho. Yes, Lord. Usho uJehova. Kusho uJehova. Bese thini uJehova? Ngokuba njengamazulu Njengokuba namazulu ungakwazi ukufinyelela njengoba umi la obikhona manje. Amen. Ngokuba njengamazulu ephakeme. Ngithi njengokuba uthi amazulu aphakeme wena lo obikhona manje. Amen. Uyabukela kude amazulu. Amen. Okusho ukuthini? Hallelujah. Nawe awukwazi ukufinyelela ezulwini. Nemicabango yakhe kuNkulunkulu iphakeme ngalelo zinga ukuthi ngeke uze ufike kuyona. Indlela zakhe ngeke uze ufinyelela kuzona ngokucabanga kwakho. Iyodwa indlela ezokuholela kuyena ukuthi uhambe ngendlela zakhe akuthuma wena ukuthi uhambe ngazo. Yes, Lord. Phela. Yes, Lord. Iyona kuphela into ongayenzela uNkulunkulu le. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba. Njengokuba namazulu aphakeme kunomhlaba. Kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu. Indlela zami ziphakeme, lalela. Uthi indlela zakhe ziphakeme ngithi. Hambe kwincwadi kaIsaiah chapter 35 from verse 8 or from verse 8. Incwadi Uthi uIsaiah. indlela zakhe ziphakeme. Amen.
kunendlela zethu. Yes, Lord. Imicabango yakhe iphakeme kunemicabango yethu. Amen. Bese thini 35:8. Incwadi uIsaya isahluko 35 verse 8. Yebo. Kuya kuba khona umendo Uthi kuyakuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. indlela yobungcwele kusho indlela yakhe le ephakeme. Amen. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo. Akasho ingane ngencwadi kaIsaya ukuthi ke wonke umuntu owenza izinto ezimbi akaphume kuzona. Yes, Lord. Ohamba indlela engalungile ezimbi akaphume kuzona. Abuyele kuNkulunkulu wethu. Manje uthi ke kuyakuba khona indlela noma kuyakuba khona umendo nendlela. Leyo ndlela kuthiwa ke indlela yobungcwele. indlela yobungcwele, into engcolile ayingeni. Amen. Amen. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo. Wonke umuntu ongcolile angeke azangene kuleyo ndlela leyo. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe. Iyawuba ngeyabantu bakhe njengoba babiza abantu abaphenduke. Abahamba ngayo. Kuyoba eyalabo bantu labo abahamba ngaleyo ndlela abantu bakhe. Noma beyiziwula. Noma siziwula kuKristu. Abayikuduka kuyo. Kodwa ngeke baze balahleke. Ngokuba lo ndlela ingaphezulu kwendlela zonke. Amen. Iqhamuka kumuntu onemicabango engaphezulu kwethu sonke. Amen. Yakuba khona umendo nendlela ehanjwa abantu abangcwele kuphela. Okungcolile akungeni kuyo. Amen. Amen. Ezindaba. Amen. Iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beyiziwula abayikuduka kuyo. So manje nake esezelwe uJesu Kristu wakhula. Ngiphindwa neJohane chapter 3 verse 18. Starting from verse 16. Incwadi ngokuka Johani isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 16. Yeah. Yes sir. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Ezelwe yona yodwa. Ukuba yilowo nalowo. Ukuze yilowo nalowo okholwa yiyo. Angabhubhi. Uma ukholwa kuJesu Kristu akukho kulahlwa, akukho kubhubha. Manje akukho kulahlwa ingobholo phansi eBhayibhelini. Ungayishilo incwadi, hambe uyincwadi yaMaroma chapter 8 from verse 1. Uma ukholwa kuJesu Kristu, incwadi yaMaroma chapter 8 verse 1. Kanti incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 1. Yes sir. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Mesithini ngalincwadi kwincwadi yaJohane chapter 3 verse 17. Amen. Hallelujah. Ngokuba uNkulunkulu verse 16. Ngifuna u17. Ngokuba uNkulunkulu uyalizwa izwi lami lithini? Amen. Angizange ngibanjwe manje ngibizi ichapter leverse. Incwadi ngokuka Johani isahluko sesithathu verse 17. Yebo. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Akukho oyokulahlwa kuKristu, kodwa uyakusindiswa. Incwadi kumaRoma iyagcwalisa ithi kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Bonke abantu abaphila kuJesu Kristu basindisiwe ekufeni, basindisiwe esonweni. Akusekho ukulahlwa uma ukuKristu Jesu. Ngokuba uNkulunkulu uthumele yena ezweni ukuba ahlulele izwe, ukuze azohlulela izwe. Amen. Kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo.
Uyabona ngiphambanisa ngifundisa ngifunde lo oyenzayo. Ngokuba uNkulunkulu akayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe. Yizonto engishoyo. Balekile. Akayithi ngoba ngithe ngale kule ncwadi le ade ngifunda ethi angizelanga ukuzokwahlulela incwadi yaJohane chapter 12. So uma sengithi uzokwahlulela mina kusho ukuthi ngiyaliphambanisa iBhayibheli ngoba wena ungifundele lonto leyo ngendlela engazwakali. So ngifuna ukuthi izwakale njengoba ingalo ngokuba angifuni kube ngazi ukuthi iBhayibheli liyazishayanisa nathi mesishumayela into engazwakali. Wathumela uNkulunkulu indodana yakhe hayi ukuthi izokwahlulela izwe. Haleluya. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe. Kepha Kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Izwe uJesu Kristu uthi akazelanga ukuzohlulela izwe. Kodwa izwi aliphethe ilona elingumahluleli ngokuba uNkulunkulu umahluleli olungileyo. Indodana iphathisiwe ukuthi izokutshela ukuthi ukuze wena usindiswe funda ukuzithoba ulalele izwi likaNkulunkulu. Funda ukuzithoba uvuma ukuthi uyisona uNkulunkulu. Funda ukuthi wena uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Funda ukuthi wena ukwazi ukuxolela njengoba nawe ufuna ukuthi uNkulunkulu akuxolele. So uma ukuthi wena awukwazi ukwenza lezo zinto ngesikhathi sikaMose, uma ukuthi wena wawonile kukhona ubufakazi kwabantu ababili noma bathathu, wena kufanele ubulawe. Kodwa ngenxa ukuthi uphila ngaphansi komusa, manje uJesu Kristu uzosifundisa umusa wokuxolela ukuthi uxolela kanjani, uxolelwa kanjani, uthanda kanjani. Yes Lord. Iyona musa lesikhuluma ngawo. Amen. Olethe uJesu Kristu kuthina abantu abayizoni. Amen. Ngokuba ke uze emhlabeni ukuzovula amehlo abantu abangaboni. Uma uzitshela ukuthi wena udingela ukuthi uyabona, wena ufile. Yes Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ufile. Amen. Ufele esonweni sakho ngokuba ke usathane ukwenza uzibone wena uphelele ungadingeki kulungiswa. Kodwa indlela ophila ngayo ibe ikudonsela esihogweni. Ukhohlwe ukuthi usathane unguyise wamanga. Kusukela kwaseqaleni ungumbulali. Amen. Amen. Ayikho into ayikhulumayo ukuphila. Yes Lord. Amen. Eyizona leyo. Amen. So lo Jesu Kristu lo uzele uzosindisa. Amen. Abantwana bakaNkulunkulu akhethiwe wonke umuntu. Amen. Wonke umuntu Yes Lord. fanele asindiswe. Yezo lonto le qhubeka. Verse 18. Okholwa yiyo Lo okholwa uJesu Kristu kahlulelwa, awahlulelwa. ongakholwa usahlulelwe. Yabona okholwayo akahlulelwa ngokuba usesindisiwe. Usephila ngaphansi komusa. Useyazi ukuthi uma onile fanele azisole eze enkosini axolise athi baba ngiyavuma ngisoni ngicela intethelelo isenzo sami phambi kwakho simbi ngokuba sengiyazazi indlela zakho uNkulunkulu ukuthi zilungile. Umusa lo unikiwe. Amen. Amen. Umusa lobo ukuthi uxolise manje usaphila ngokuba ngomthetho omdala kwakumele kudlule unyaka kuyimanxa bexolise enkosini baphila nesono esikunembeza unyaka wonke bengakwazi ukuthi bazixolisele enkosini. uJesu Kristu wafike wafundisa abantu ukuthi ke uziphatha kanjani. Uma wonile wenzani, uyazisola ngaloso sikhathi uxolise uNkulunkulu ungasaphinda wenza isono ngokuba nomuntu wesifazane lo kuthiwa walethwa kuyena uphingile. Bathi ke sebethi ke uMose wathi kufuneka umuntu obanjwe ephinga akagxothwe ngamanje. Wathi uJesu Kristu ke ngicela kunina oyedwa ozaziyo ukuthi umsulwa athathe itshe kube yena oqala ozoliphonsa lo muntu esifazane. Ngenxa ukuthi nabo babezazi ukuthi bayizoni. Banyemuluka ngawani bashiya babaleka. Yini unembeza uyabetshela ukuthi nani nizoni nifuna ukuxolelwa.
wasiyabuza uJesu Kristu mesekhuphula amehlo kumuntu esifazane, "Hawubaphi labantu bekusola?" Wathi, "Nkosi, angibazi, bahambile." Wathi, "Akekho okusolayo?" Wathi, "Cha." Wasethi, "Hayi-ke, hamba." Haleluya, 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 haleluya God. Ungoni, ungabe usona. Yeyizwe ndaba. Nami angikwahluleli. Ufundisani uxolo. Wonile umuntu esifazane ubanjwe ephinga. So, ngalolo hlobo lolo so story. Ubanjiwe ephinga, usephutheni. Esikhulekeni sokuthi athi uJesu Kristu akabulawe, uthi akaxolelwe ngokuba akazelanga emhlabeni. Uzobhubhisa nokuzolahla abantu, uzobasindisa abafundise indlela yothando, nokuxolela, nokuxolisa. Kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Uzosindisa izwe. So, uma wena ke uzazi ukuthi uyisoni, uvuma ukuthi uyisoni ngaphansi kwemfundiso kaKristu, wena uzophenduka esonweni sakho, uxolise enkosini. Uma kukhona umuntu ombambela igqubu, uzohamba lowo muntu loyo uyomxolela. Nawe bese uyaxolisa uNkulunkulu ukuze ke uma uxolisa uNkulunkulu akuxolele ngoba nawe ukwazile ukuxolela. Uma ungakwazi ukwenza lokho, noma ungakwazi ukuphenduka, ungafuna ukuphenduka esonweni sakho, ufuna ukuqhubeka nokuphinga, nokufebe, nokudakwa, wena amehlo akho uzovula esihogweni. Yezindaba. Okholwa yiyo kahlulelwa. Lowo osekholiwe usho ukuthi into okholwa ngayo, indlela ophila ngayo, njengoba usukholwa kuJesu Kristu, uphila ngaye. Awusekho umuntu ozokwahlulela. Ongakholwa usahlulelwe. Kodwa lowo ongafuni ukwamukela, othena kumnandi ukuthi ahlale eyisidakwa, ehleze edakwa utshwala, kulungile yena ukuthi ashumayele ngabantu, ashumayele abantu ivangeli lamanga, aze umprofeti, oprofetha ngamanzi nangamafutha nangeyintambo, nalabo abantu bayizangoma nezinyanga, kanye nalabo abathakathayo namafebayo, nabo bonke abantu abenza izinto ezimbi, abantu besifazane abagqoka amabhluwe, abantu besifazane abafaka ama-chains neneno zokufakelwa, ney'ngubo ezincane, kanye nabantu abazidweba ama-tattoo, amadoda lalana wodwa, amadoda agqoka amabhluwe ajabulile, agqoka amabhluwe amancane, namabhluwe aveza ama-stomach out. Ongakholwa usahlulelwe. Nalawo abagqoka ama-chains. Ongakholwa usahlulelwe. Nalabo abaxhoma ngemali. Ongakholwa usahlulelwe. Yilabo abadla idakamizwa. Ongakholwa usahlulelwe. Uma ungafuni ukukholelwa ivangeli kaJesu Kristu, awahlulelwe umhlengi, kodwa iBhayibheli ithini? Ongakholwa usahlulelwe. Ngokuba akakholwa. Lokhu engakholwanga egameni lendodana. Ngokuba akakholwa kwigama lendodana, igama uJesu Kristu. Lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Ezelwe yodwa ekabani? kaNkulunkulu. Ezindaba. So uma ke incwadi yeIsaiah chapter 55 ithini? Incwadi uIsaiah isahluko 55 verse 6. Verse 6. Yebo. Mfuneni uJehova. Mfune uJehova. Esenokuthola. Manje esenokutholakala. Nimbize eseseduze. Mbize ngokuqonda. Mbize ngokukholwa. Akakude useduze kwakho. Indlela yokubiza ngayo akuyona la afuna ukubizwa ngayo, akabizwa kanjalo. Mbize esenokutholwa. Njengokumbiza esenokutholwa. Yiphi indlela yokuthi umthole? Ithini verse elandelayo? Omubi makashiye. Omubi kuthi isenzo sakhe sibi ukuze umbize akuzwe. Shiya indlela zakho zokungcola. Shiya indlela zakho zobubi. Yayizwa indlela yokuya Jehova. Yayizwa. And lo ndlela leyo, haleluya, haleluya. Mfuneni uJehova esenokuthola. Mfune uJehova esenokutholakala. Nimbize eseseduze. Umbize eseseduze kwakho ngoba uma ufa, omubi makashiye indlela yakhe. Uma ufa ufela esonweni. Maye kuwe. Ngokuba alisekho lethuba lelo linikwayo manje. Into sekumele ubhekane nayo isigwebo somlilo. Isigwebo
sokuhlushwa amadimoni nosathane esihogweni ube wena usazophonswa echibini lomlilo phela ehayidise yilapho kulindwa khona ngemisebenzi yakho ngasikhathi le makeup yakho lokuyifakile uyobuzwa ngayo ulokuxolisa uthi baba ngicela uxolo baba ngicela uxolo uNkulunkulu ngiyaxolisa ngicela ithuba lesibili ukuthi ngiphinde ngiyocela ukuxolela emhlabeni kuthiwa akusekho ukuphindela emhlabeni impethu zakhona azifi ngana nobanana haleluya umlilo wakhona awunacishwa chibini lomlilo ngesibabuli haleluya ukufa kwesibili lokho ngisho lokwasehayidisi nelokuthiwa kuvuswa abafileyo yes Lord nomuntu owenza okubi imicabango yakhe ukuze wena uze kuNkulunkulu shintsha indlela zakho shaya yonke imisebenzi emibi khumula konke ongekubona kwaNkulunkulu ube isidalo esisha abuyele kuJehova ubuyele kubani abuyele kuJehova bese athini kwincwadi yeIsaiah chapter 35 verse 8 yakuba khona umendo kuya kuba khona umendo yebo nendlela eyakuthiwa kuyoba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele indlela yani yobungcwele so lendlela yobungcwele ngifuna kuJohane chapter 14 from verse 6 unoma qala from verse 1 safuna indlela lendlela lesifune sizwe ngayo John chapter 14 verse 1 uthini uJesu inhliziyo zenu mazingakhathazeki wena osusindisiwe wakhetha uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wena ufuna ukusindiswa ukhathazekile uyabamba uyayeka ubambe ngapha nangapha ubamba indlela yokusindiswa ngapha ubamba indlela yobumnyama yobubi ngapha shiya le ndlela yobubi ubambelele ngezandla zombili le ndlela yokulunga kuze inhliziyo yakho izothola ukunethezeka mesathi uJesu Kristu inhliziyo yenu mayingakhathazeki inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani nguNkulunkulu kholwani ubani kholwani nguNkulunkulu kholwa nguNkulunkulu nikholwe nayimi sikholwe indodana yes Lord ngokuba ekhaya likababa ukhona izindlu iJerusalem elisha haleluya glory God kukhona izindlu uma bekungenjalo bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungiselela lo manje ngihamba ngiyonilungiselela indawo ngiyakubuya nanxa nginilungiselela indawo ngihamba ngibuya ngiyonilungiselela indawo ngobuya ngizobuya nginibuyisele kimi ngizolanda nginibuyisele kumina ngokuba nimkhethile emhlabeni ngisaphila nakholwa yimi njengoba ngihamba ngekhaya likababa nezindlela eziningi so uma ngihamba ngiyabuya nginibuyisela kumina ukuba lapho ngikhona ukuze nami lapho ngikhona nibe khona nani nibe kanye nami nalapho ngiya khona niyayazi indlela kodwa ke akakubi isikhathi ukuthi nihambe haleluya haleluya Yesu Kristu uthi haleluya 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 glory to God haleluya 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 glory to God uthi haleluya glory to God nayazi indlela haleluya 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 amen nayazi indlela amen ningikhethile ngiphila nakholwa yimi ukuze ningeze ukulahlwa ukuze ningeze ukubhubhiswa amen wathini uPhilip uThomas wathi kuye wasethi uThomas Nkosi asazi lapho uya khona haleluya glory to God siyazi kanjani indlela na wayesabuza uThomas uwethe bayazi indlela because uyazi sebeyazi indlela uThomas khona ngokubona ngasona isikhathi Thomas uyathanda ukukholwa ngokubona haleluya glory to God haleluya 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 wathini uJesu Kristu
uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso wayesethi uJesu Kristu ke, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. njengoba ethi incwadi kaIsaya. Lalela. Chapter 55, uthi siphume endleleni sijike size kuNkulunkulu. Isaiah 35, Isaiah 35 verse 8. Kuyakuba khona umendo nendlela yethu indlela yabangcwele. Lo ndlela leyo mase kufika incwadi kaJohane. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. John chapter 14 verse 6. Athi uJesu Kristu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Do you understand? Akakho oza kubaba. Akekho noyedwa Oza kubaba ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwami. ngaphandle kwendodana. Indodana iyindlela ekusa kuNkulunkulu. Amen. Umoya oyingcwele ukufundisa indlela ngendodana ekusa kuNkulunkulu. Emva kwaloko wakhuluma sebefuna ukwazi ukuthi ubani uNkulunkulu. Kuyona le ncwadi, kuyona le verse uthini? Uma beningazi mina usho uJesu Kristu, beniyakumazi noBaba. benizomazi noNkulunkulu. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. Manje ke seniyamazi uNkulunkulu, nimbonile. Kusho uJesu Kristu ngokuba uze ngenkazi. Hambe kwincwadi kaIsaiah chapter 40 verse 5, bese kwincwadi kaJohane chapter 1 verse 14. Sakhuluma ngokuthi uyena uthi ke uNkulunkulu, kusho yena, kusho umhleli. uIsaiah isahluko 40 verse 5. verse 5. Yebo. Inkazimulo kaJehova Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa. Akakofika uJesu Kristu. Is prophet this. Ngokuba incwadi ikhulumile ngokuthi kuyakuba khona indodana. Yes, Lord. Njengoba kube khona indodana, sekuthiwa le ndodana umprofeti uIsaiah useshike. Inkazimulo kaJehova Inkazimulo kaNkulunkulu iyakubonakaliswa. iza kubonakaliswa. Yonke inyama iyakumbona kanye. Ngokuba umlomo kaJehova Lalela. ukhulumile. Laba ababenaye bambona. Uma njengoba akhushulele ezulwini uzobuya ngenkazimulo kabani? kaNkulunkulu. kaJehova. Wonke amehlo ayakumbona. Manje na-ke is prophet this. Sento uthi ngiguye okhona owayekhona nozayo uyikho konke umnini mandla onke. So ngale ncwadi ithi ke kuJesu kaJohane chapter 1 verse 14, akithi ithi lapha ya inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa, wonke amehlo enyameni ayokubona. Ababekhona ngalesa sikhathi ehamba nabo abapostoli nabafundi bakhe bazokutshela uJohane wayekhona. Incwadi kaJohane isahluko sokuqala verse 14. Ulizwi waba yinyama. Wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Kusho incwadi kaJohane chapter 1 verse 14. Ngale kuIsaiah chapter 40 verse 5 ithi inkazimulo kaNkulunkulu. Inkazimulo kaJehova iyakubonakaliswa. Yonke inyama ikubone kanye. Yonke inyama iyakubona kanye. Ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Ngokuba umlomo kaNkulunkulu ukhulumile. Izwi lakhe alibuyeli emumva linambatha. You understand? So uma izwi lakhe lingabuyeli emumva linambatha. Usekhulumile kithi. Incwadi ivangeli ngokukaJohane. Yes sir. Sahluko sokuqala verse 15.
uJohani ufakaza ngaye wamemeza wathi nguyena lo ebengisho ngaye ukuthi lo oza emva kwami uvelile ngaphambi kwami ngokuba wayekhona ekuqaleni ekuqaleni kunami. Yezindaba Amen. manje nange ngale John chapter 14 verse 9 verse 7. Hallelujah. Uma beningazi mina beniya kumazi noBaba, benza kumazi noNkulunkulu. kusukela manje niyamazi nimbonile. So kusukela manje niyamazi nimbonile. uFilipu wathi kuye, Nkosi, sikhombise uyihlo kusanele. uFilipi usethike sikhombise manje Nkosi uyihlo kusanele. Mesathini uJesu Kristu. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani awukangazi Filipu na? Usho ukuthini lokho? Kusho ukuthini lokho kwena? Uma sithi uJesu Kristu uNkulunkulu akhuluma inyama la, khuluma umoya ingcwele okuyindodana. Ukuthi njengoba ngize ngenkazimulo nangibona imisebenzi yami efakazayo nesiprofeso sami esifakazayo isona lesi esithula ubufakazi. Amen. Kusukela manje niyamazi nimbonile. Yazi ngoba yini? Hambe kwincwadi yeIsaiah chapter 55 ngifuna from verse 11. Ngoba izwi laNkulunkulu alwaqamba manje ukhulumile ngomlomo wakhe. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko 55 verse 11. Yebo. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami. Izwi lami eliphuma emlonyeni wami aliyukubuyela ze. Liyakuba njalo izwi lami engilikhuluma ngomlomo wami. Ngeke lize libuyele kumina lihamba ze linqunu nje. Ngoba yini? Lingakafezi. Kufanele izwi lami lifeze lokhu mina engikuphimiselile ngomlomo wami. Lingakafezi lokhu engikufunayo. Lokhu uNkulunkulu akufunayo yilokho kuyakwenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Liphumelele kulokho. Liyaphumelela kukho konke uNkulunkulu akufunayo. Izwi lakhe alibuyeli emumva lambatha engilithumele kukho. Yayizolo lonto le. Uyakutshela akakubuzi akashawumbiseli. Yilo uNkulunkulu engimkhonzayo lo mina. Amen. Wathi kuyaza indodana yomsindisi yafika. Wathi uyohlala kuyona iyobizwa ngoNkulunkulu. Iyobizwa ngomluleki. Nangempela la iyafakaza ukuthi iwe lo uNkulunkulu mesivuma ngale kwincwadi yaJohane chapter 14 verse 10. Amen. Uthi isikhathi esingaka. Amen. Nginani? Amen. Amen. Angawongazi. Amen. Hallelujah. Incwadi ngokuka John isahluko 14 verse 9. Yes sir. uJesu wathi kuye, isikhathi esingaka nginani? Isikhathi esingaka awukangazi Filipu na? Awukangazi Filipu. Imisebenzi yami awuyiboni ifakaza. Ungibonile mina. Ungibonile mina. Umbonile uBaba. Umbonile uBaba ngokuba ngize ngenkazimulo kaNkulunkulu. Wonke amehlo kufuneka ngibone. Akumele uNkulunkulu kodwa ngize ngenkazimulo njengoba ethi ungibonile mina, umbonile uBaba. Hallelujah. Usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na? Yini usho kanjani nje sikhombise uyihlo? Yayizolo lonto le. So uma ufuna indlela uKristu. Amen. Uyena lethe ulethe ukuphila nokuthula. Amen. Ezindaba hambe kwincwadi yaseKorinte. Yesibili. Sahluko 5 verse 17. Uma sowuzwile izwi laselihlala enhlizweni yakho ithini incwadi? Incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko sesihlanu. Yes sir. Verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Uma wena sowukhoniwe indodana usuku uKristu. Yezindaba. Uma ke sowukhoniwe indodana
kusho ukuthi konke uJesu Kristu akufundise kona nakutshele kona Yes, Lord. nakuzele uyakholwa usindisiwe Amen. uyashiwe Uyisidalwa esisha. so okusho ukuthi ke isidalwa sokuba yisoni Amen. uyasikhumula Amen. usilahla phansi noma uyasilahla usilahlele kude Okwakuqala kudlulile. ngokuba lesidalwa obuyisona sokuba yisoni awusekho kuleso sigaba Yes, Lord. sekudlulile kuwena Yes, Lord. Bheka sekuvele okusha. izenzo zakho kusukela mzukwana ukhetha uJesu Kristu Amen. Amen. kancane kancane uyashintsha lokukhumula Amen. ushintsha Amen. uvela isidala esisha uyagezwa Yes, Lord. ngezwi Amen. uyaklinwa Yes, Lord. uzube msulwa ngokuba manje usuku uKristu Amen. Amen. konke okudala udlulile Yes, Lord. awusasiphathi isibhamu No. ulahle lapho ugwayi No. Yes, Lord. utshwala awusasondeli kubona Yes. uyaziqhelanisa nezitako Amen. Amen. amanga into ongasayikhulumi Yes, Lord. yini wesidalo esisha Yes, Lord. konke okudala kudlulile Amen. indaba zokubuka uzalo uyishaphansi Yes, Lord. indaba zokubuka inhlelo ze-TV lokumosha isikhathi thethe iBhayibheli lakho livula manje Yes, Lord. ngoba yini usuphila kuKristu usufuna ukumjabulisa uKristu usufuna ukwazi ukuthi ke ngizomenzelani uNkulunkulu ukuze ajabule Amen. ulandela indlela zikaKristu Amen. uze kwizwi lenkosi sikufundise indlela yokulandela uKristu Okwakuqala kudlulile. konke okudala kudlulile Bheka sekuvele okusha. konke okudala kudlulile konke okuvelayo kusha Yes, Lord. sidalwa esisha Amen. khazimulisa nawe manje uNkulunkulu kuwena hallelujah glory to God you understand wayesathini uPetru Hallelujah. Incwadi izenzo isahluko sesibili. ufuna uqhubeka lapha kuyihlaphaza kancane konke okudala kudlulile Bheka sekuvele okusha. 5:17 Hallelujah. incwadi yesibili Bheka sekuvele okusha. kuveliswa yini okusha qhubeka Amen. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. kepha konke njengoba indodana iqhamuka kubani kuNkulunkulu. indlela enhle iqhamuka kubani kuNkulunkulu. Jesu Kristu uqhamuka kuNkulunkulu Amen. Owenza ukuba sibuyisane naye. uNkulunkulu wenze le ndodana le ukuze sibuyisane naye Kristu. ngobani NgoKristu. haleluya haleluya Amen. leyizwe lento le Amen. Wasinika inkonzo yokubuyisana. inkonzo yokubuyisana igama elithi Jesu Kristu Yes, Lord. Umbhaphathise. Hallelujah. umbhabhadise uyaphenduka uyaphuma uthi isoni ungene emanzini ugezwe ubhabhadiswe mase emva kwalokho uyayifunda indlela kaNkulunkulu mase uyifunda kancane kancane umoya engcwele lokusondeza kuwena usondeza kuwena mase uyakwemkhatha haleluya glory to God usiya haleluya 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 glory to God Yes, Lord. haleluya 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 glory to God you understand haleluya Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu. uNkulunkulu ukubani UkuKristu. uyayizwa lento lesishoyo Amen. bathi ke nikho kanjani ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu kusho iBhayibheli lithini Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu. angeke uze uhlukanise okufuna uNkulunkulu uthi izwi lakhe bese likhulumile libuyele emumva lambatha haleluya Wenza ukuba izwe libuyisane naye. fanele izwe wonke umuntu emhlabeni Amen. fanele wonke umuntu emhlabeni eze Amen. uKristu nguyena ukubuyisela Yes, uNkulunkulu Lord. uma sina ngendlela neqiniso nokuphila Amen. akuyona into amasithozi loyo Amen. akuyona into abokudlala leyo Amen. yini Amen. lokho kufuna uNkulunkulu ithi intando yakhe mayenzeke emhlabeni njengasezulwini lokho kwenzeka ezulwini fanele kwenzeke emhlabeni kuyintando kaNkulunkulu Engababaleli iziphambeko zabo. ukuze nixolele izono zenu uma sokuza uNkulunkulu awusabaleli ukuthiwa wena wenza ukuthi wenza ukuthi wenza ukuthi no zonke izono zakho zidlulile usuyisidalwa esisha suqala phansi yonke into kabusha Amen. uyakhiwa ngokomoya Amen. Ebeka kithi izwi lokubuyisana. ubeke izwi Amen. ubeke ini
izwi kuphela lokubuyisana. uNkulunkulu yonke lento yabakuphatha imithi nokuphatha ibhamu nokuphatha nokuhlabela amadlozi nokuhamba izangoma nokufuna ukwenza yonke into esemhlabeni ufuna ukubuka ngezinto zasemhlabeni Ngakho singamanxusa ngeke sibuyisele ngalutho zonke lezo zinto manje unxusele ngegazi likaJesu Kristu. Ngakho singamanxusa kaKristu. Singamanxusa kaKristu ngegazi lakhe lachithekela thina ukuze sisindiswe ukuze sizubalelwa izono zethu Ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. ngokuba engathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyanincenga Bazalwane esikhundleni sikaKristu. Bazalwane Esikhundleni sikaKristu. Sithi buyisanani noNkulunkulu. hallelujah, glory to God. Yabona niyancengwa ninikiwe isikhathi. Amen. Understand? Buyisanani noNkulunkulu. Ngiphe iRomans chapter 12 verse 1 ukuthi babuyisana kanjani noNkulunkulu kufanele bazi nakhona futhi ukuthi ke iyiphi indlela ababuyisana ngayo noNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Incwadi kwabaseRoma Verse 1. isahluko 12 ivesi lokuqala. Yes sir. Noma qala ku chapter 8 from verse 34 bese uyahamba ku verse 12 ku chapter 12 verse 1. Umoya engcwele uyakunika. Amen. Awuplaneli ukuba umfundisi. Yes Lord. Awufundeli ukuba umfundisi. Uzwa umoya engcwele ukuthi uthini. Amen. Bese emva kwaloko uyakushumayela lokho ekunika kona. Yes Lord. Akubona ukuhlakanipha kwami uma la. Yes Lord. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 Verse 34. verse 34. Yebo. Ngubani olahlayo na? Ubani olahlayo na? uNkulunkulu kuphela okwazi ukulahla uma ungalandeli indlela yakhe. Amen. uKristu Jesu owafayo. uJesu owafela thina. Amen. Yebo impela owavusa kwabafileyo. Wayesevuswa ngosuku lesithathu kwabafileyo. Ongakwesokunene sikaNkulunkulu. Ungakwesokunene sikaNkulunkulu ngoba wathi uNkulunkulu ngomprofeti uDavide. Wathi inkosi enkosini yami. Hallelujah. Hlala ngakwesokunene sami. Ngize ngenza izitha zakhe isinabelo sezinyawo zakho. Yes Lord. Nguyena osinxuselayo. Uyena osinxuselayo. Uyasinxusela. Uyena odlulisa imithandazo yethu uNkulunkulu ngegama lakhe. Uma uthandaza ubiza igama lika Jesu Kristu uthi Nkosi Jesu Jesu Kristu egameni lakho baba uthembisile ukuthi uma sicela kulo wena uNkulunkulu imithandazo yethu iyaphendula. Yes Lord. Emva kwalokho ithini? Hallelujah. Amen. Kubani oza kusahlukanisa nothando lukaKristu na? Ubani ongakwehlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka, Noma ukuhlupheka, noma ukubandazeka, noma ubandazeka, noma ukuzingelwa, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma uyindlala, noma ukuhambaze, noma ubanqunu, noma ingozi, noma ingozi, noma inkemba na? noma inkemba, isalt. Kulotshiwe Ukubhalwe ukuthi phansi ngenxa yakho ukuthi ngenxa yakho Jesu Kristu siyabulawa usuku lonke. siyahlinza ngezwi usuku lonke, siyabulawa ngezwi. Sithiwa izimvu zokuhlatshwa. Njengezimvu ezizakuhlatshwa siyalungiselelwa. Angitsho izonto ithini? So uma ke ulungiselelwa uthini uMpostoli Paul ku chapter 12 verse 1? Ngakho siyanincenga bazalwane. Ncwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1 uthi uMpostoli Paul Ngakho siyanincenga bazalwane. kwincwadi yaseKorinte usho the same thing wathi uyancenga. Namanje uyanxusa uthi ke ngakho ngiyanincenga bazalwane Ngobubele bukaNkulunkulu. ngobubele nomusa kaNkulunkulu Ukuba ninikele imizimba yenu. sinikela imizimba yethu Ukuba ibe ngumnikelo. iyona imizimba kuphela yethu eyeka isono nemikhuba yasemhlabeni inikelwe kuNkulunkulu. Amen. Ibe ngumnikelo. Ibe umnikelo umzimba wakho unikela kumoya oyingcwele ukuze umoya oyingcwele ahlale kuwe. Zinikele kumoya oyingcwele Ophilileyo. umzimba wakho ufuna ukulethe uNkulunkulu uphelile. Ongcwele. Ongcwele ungalethi umzimba wakho ufeba ngawo ucathi ke uNkulunkulu ke uzowuthatha uzokuhlala umoya oyingcwele. Ufuna ukuyeka ukufeba. Uyeke ukudakwa, uyeke ukuqamba, uyeke yonke into embi. Uze kuNkulunkulu. Othandeka kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna umnikelo ongcwele. Amen. Omsulwa oyiphunga elimnandi. Yes Lord. Othandekayo kuyena.
kube ngukukhonza kwenu ukuze ukukhonza kwethu kube yikona ukusondeza kuNkulunkulu. kube ngukukhonza kwenu kokuqonda Ukukhonza kwani kokuqonda uyaqonda yonke into wenza ngokuqonda ngokuba yiyona kuphela into ongayenzela uNkulunkulu. Ayikho enye into ongayenzela uNkulunkulu, ayikho neyodwa, ayikho. no Unikiwe ithuba njengoba ke umpostoli uPetru kwincwadi yezenzo isahluko sesibili uyakutshela isixazululo naye. Bonke abaprofeti nabapostoli bakaNkulunkulu bakhuluma ulimi lunye, bayafakezelana. Ingakho uPetru la esibashumayezile ngevangeli lokungcola kwabo basebebuza ukuthi madoda abazalwane siyakwenza njani na? Wayesethi uPetru, phendukani, yilowo nalowo abhaphathizwe fana abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Lonto yonke indaba ikhomba uJesu Kristu, yonke indlela iya kuJesu Kristu. Ukuze ubhaphathiswe wena ufuna ubhaphathiswe kuJesu Kristu kuphela. Igama likaJesu Kristu ilona kumele ubhaphathiswe ngalo ukuze wona uthole ukusindiswa. Uma ungabhaphathiswanga egameni likaJesu Kristu akuphelele, uyashoda. And futhi ke awufafazwa ngamanzi, awuphakamisa izandla, ubhaphathiswa njengaye wabhaphathiswa ngaphansi kwamanzi, ebhaphathiswa uJohane umbhaphathisi. Nawe ke kumele ukwenza the same thing. Ngokuba utho indlela mekuthi ikhomba yena yonke into ayenzayo nathi siyenze egameni likaJesu Kristu. Baphathiswane egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ukuze uthethelelwe izono zakho. Khona niyakwamukeliswa. Uyobe sokwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Nesithembiso esenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Esabo bonke zonke izizwe. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Waqhubeka wanezelela wafakaza nangamanye amagama wasevala ngokuthi ke zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Isikhathi mbize manje usaphila esakuzwa. Yes. Usenethuba lokwazi ukumbiza. Hallelujah, glory to God. Amen. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga moya ngcwele, siyabonga uNkulunkulu namandla, wena ungumnini mandla onke. Zonke izibongo Nkosi zingezakho, ingcebo yonke ingoyakho. Wena Nkosi uJesu ukubaba nobaba ukuye. Siphe ukuqonda Nkosi ukuthi iloyo naloyo lalele abe nokuqonda ukuthi wena noNkulunkulu ni munye, unguNkulunkulu uqobo. Akekho omunye ngaphandle kwakho. Wena uyindlela neqiniso nokuphila. Umnyango ayikho enye indlela Nkosi yokungena ngaphandle kwakho. Wena uyisango uqobo. Yambulela ukuqonda kubo bonke abantu abalalele Nkosi. Laba bathambisa inhliziyo zabo baphenduke babhabhadiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bathethelelwe izono, balinde Nkosi, uhlale nabo ngamandla kaMoya oNgcwele, ubafundise indlela ekhaya. Siyabonga Nkosi uJesu. Manje uzobe phakade. Amen. Sibonge bazalwane umusa woNkulunkulu. Soshiya imininingwane kulabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli kanye nalabo abafuna ukubhaphathizwa. Amen. Sheshisa uthatha ipeni, dadewethu, mfowethu, nawe mama. Mlomzane sheshisa uthatha ipeni ubhale phansi imininingwane. Sizoshiya inamba uqala. Uze soba nokuxhumana kulabo abafuna ukubhaphathizwa, nalabo abanemibuzo, nalabo abadinga imikhuleko. Inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba 066 566 9245. Ngiphinde ngishiye ne-email address
kulabo abanemibuzo nabafuna ukubhabhadiswa abafuna ukunaba benemibuzo yongaqondi umoya engcwele evumile kuze bephenduleke. I-email address it's izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. Ngizoyiphinde i-email address izwilenkosi.ujesuchristu@gmail.com. Siyatholakala ke na ku YouTube. Ku YouTube umutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukuthi usubscribe ukwazi ukuthola intshumayelo njengoba zinjalo uyilalele uthole nentshumayelo ezayo nesedlulile. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe ushareishe nakwabanye abantu ukuze bezoba nokuqonda belalele intshumayelo ngokuthanda kukaMoya oNgcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyatholakala futhi na ku Instagram. Muno Instagram i-handle uyatype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usithola ku Instagram. Ku Instagram njengoba ngisho nje ukuthi uyatype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu, ungumqali nomphelelisi, ungubaba wethu osezulwini manje kuze kube phakade. Amen. Sibonga bazalwane, umusa wenkosi, phinde futhi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.